munye omisa umthetho nongumahluli uyo namandla okusindisa nokubhubhisa. Ungubani ke wena osumehlulela omnye na? Iyabuza incwadi engcwele. Osiyehlulelana phela la. Usubona lo munye ukuthi unezona eziningi lezakho. Yini phela wabheka isibe esweni lomfowenu? Ukongolo lo sehlweni lakho yolikhipha nini? Olesingaki? Amatalente neziphiwo akusetshenziswe amatalente neziphiwo akusetshenziswe nguwe. Singifune ungithole ebuningini
26 verse 10 to 12. Noma mubi engaphathwa omuhle awufunde lapho baba. Noma umubi ephathwa ngobuhle ephathwa ngomuhle nokho akayikufunda ukulunga uqhubeka baba ezweni lokulunga uyakwenza okubi angabubheki ubukhosi bukaJehova. Ngiyabonga Nkosi kubusise. Uyazi njengoba sihlangene la bantwana benkosi asizile ngoba sibahle enhlizweni sizozilungisa inhliziyo okubuhlungu khona abehlula ngisho Shembe useyale wayala wabhala washo yonke into baba nobaba omkhulu kodwa kuyefana nje akashintshi. Kunabantu la abavukuzayo ukuthi ningezwani. Ngiyaqala mina ukubona amaNazaretha ezondana kanje. Mina ngisho ngangenzana ngokuzondi ngengudluke nje kuleyo ndawo kepha manje la ngiboshiwe mangila ake ngigudluke awugudlukile noma ngakuzonda kanjani umuntu afaka kanti ngibuko baba kugqitha imithi yonke indawo le abagudlukanga ngoba usikuboshiwe umuntu lento babukiseka abantu kodwa ngeke ulibone izulu ngeke impela bokuvimba ngqifume uthumelile nje lo mfana wesibhamu celela intethelelo antu wakhe waqinisela wazwayilahla ngamthethelela ngizokwenza njani obusibongo sami sivuma ukuthi ngingamthethelela umuntu awase Roma 6 verse 12 to 14. Akungabusi ukona emzimbeni yene ebhubhayo awufunde mntana. Akungabusi ukona emzimbeni wenu obhubhayo. Nize nilalele izinkanuko zawo. Ninganikeli amalunga enu ekoneni abe izikhali zokubi. Nizinikele nina kuThixo kungathi nivukile kwabafileyo. Ninikele amalungu enu kuThixo abe izikhali zokulunga. Ani ukubuswa ukona ani phansi komthetho ni phansi komusa. Ngiyabonga lapha abantwana benkosi kubuhlungu kona. Kubuhlungu noma ubona abantu benze nje esontweni. Abantu bezondana kanje esontweni. Kubuhlungu phela. Manje makuze kudlulele nakithi bakwaShembe. Akumnandi ngoba manje uguqu ucela uNkulunkulu kaShembe manje uzokwenzela kanjani? Eleyingane zakhe uzimise ngonyawo lodwa. Usazi ukuthi uyaphi? La Jeremiah 15 verse 6 to 7. Lapha njengoba usibona sila insizwe eziningi ziphuma endaweni ezinzima kabi la. Kodwa sezila uShembe usingathile. Yini manje sekwenze njani? Esontweni wazokwenza into enje wena ngoba leli sonto belidume ngenhlonipho. Ishona manje inhlonipho. Kubuza inkosi yasemachuneni. Nathi inhlonipho ishonephe eManazaretheni. Yini ubheke omunye? Wena uzoyicenta nini indlela yakho umulibela amaphutha lo omunye? Uzele laba abanye la.
kanti awuzuqenta wena uzohamba ngayo na ngoba izovaleka phela ngoba awumazi lo muntu usekhulume kanjani noNkulunkulu wakhe eceleni intethelelo uNkulunkulu uyathethelela afana nathi umuntu ukhala ubumaye bemtandatha nangamawisa amabhawodi abamyeki abathetheleli wena ngokubashintsha abanye sibe khona la wena ungilahlile kusho uJehova wabuyela emva kule mkhuba yakho kade uyenza ngizokwelula isandla sami kuwe ngokubhubhise ngoba ngikhathele kukhawukela awuzwe nje amagama abhlungu lawo mashiwo ubaba wethu sonke simhlupha umhluphe ngisho usesontweni endlini yakhe uhluphe kuwo lo mnyama Jobe 22 qala ku21 uya 30 Jobe 22 Funda ngaye ube nokuthula khona uyakwehlelwa okulungileyo yamkela emlonyeni wakhe umthetho uwagcine amazwi akhe enhlizweni yakho uma uphindela kusomandla uxoshe ukona kube kude nendlu yakho khona uyakwakhiwa ulahle igolide njengethuli nelase ofire njengamatshe asemfuleni usomandla uyakuba imfuyo yakho ube neliningi isiliva khona wothokoza ngosomandla phakamise ubuso bakho kuThixo wokhuleka kuye akuzwe ufeze izifungo zakho noma ufuna into uyawukuyenzelwa uyakukhanya ezindleleni zakho lapho abantu bezithoba uyakuthi kubo kukhona ukuphakanyiswa yena uyakumsindisa ozithobayo abangenaqala uyakubakhulula bakhululwa ngobumhlophe bezandla zabo ngiyabonga lapha abantwana bakaNkulunkulu asifanele thina akuyona lento asifanele kuyona la ekhaya kwaShembe kunezalukwazi la umvamisa izalukwazi ayisekho basheshe bahamba abantu ngoba kudliwe into eziningi ezingalungisa igazi lomuntu kodwa ubaba omkhulu ethunywe uNkulunkulu wadela abantu abakhe wabashiya intabazo wahla wafika washumayela bamlandela abantu namhlanje insizwa bezingabi ngaka esontweni namhlanje insizwa zikwele akanti la ngaphandle insizwa ezinye isasuka umphansi utshwala ezinye sezigwaziwe etshwaleni ezinye sejujule zafa kodwa uShembe ngokusithanda kwakhe sila siphephile ayibonge inkosi enkulu yasephakameni Amen, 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 amen.